Bafowethu, happy Monday. Nginifisela ukuthi nibe nesonto elihle from Monday to Friday to Christmas to January 2026. Ngithatha nganibeka ilokotho zami. Hey bafowethu. Sithemba ukuthi nibe nempela sonto enhle, niphumlile nemndeni yenu. Konke kusahamba kahle, konke kusemnandi. Ngaza kwethu. Kusasa silindele lapha kuMadlanga Commission. Yona phela insizwa. Lona onguminister omisiwe, uminister uSenzo Mchunu. Ukuthi kusasa uzovela lapha kuMadlanga kusasa. Sekuthatha isikhathi eside simlindele. Hey, sekuthatha isikhathi eside kodwa ke phela bekusacoshwa ubufakazi lapha nalapha. Sekucoshwa izinto eziningi from emaphoyiseni ahlukehlukene ukuthi ngempela wagcambukela yini na. So sekufika isikhathi ke manje sokuthi yena afike azoyikhulumela lapha kuMadlanga. Ngoba siyazi sonke ukuthi waya lapha kwi-Haddock. Kodwa hayi engathi nakhona wafika nje engaphethe lutho. Wafika wangundaza nje wabona ukuthi awukwazi ukushintsha iqiniso libe ngamanga phela. Ingozi kabi iqiniso uma selibuya libuya ngeforce lizoyiveza. Ngeke nje ulifihle iqiniso lingozi kabi. Ungalokho uthatha amanga njalo wathi kodwa ngeke kulunge. Iqiniso lobhodlo kwaqhamuka njengomfula ugcwela noma ugcwala. Kuthiwa kunestorm kade lini izulu qhamuka umfula catching out. Uyeza ke bafowethu uSenzo Mchunu kusasa. Ake silindele ukuthi usiphatheleni ke kuMadlanga ke manje ke lapho khona eseyobuzwa imibuzo amajaji khona. Siphinde futhi ezayizolo ke engathi umongameli uMr Cyril Ramaphosa izolo uke wavela nje sithangamena. Akuyena umuntu esengithanda ukumlalela kakhulu ngoba sasesithi isikhathi ngimlalela kodwa ngithole bla. Angikaze ngayithola into esolid nesound kumnomzana uCyril Ramaphosa. Hlale njalo nje kunokuphoxeka ukuthi izinto zakhe azindawo sijika ndawonye. Kodwa ngikunotisile izolo indaba ye-G20 kakhulu ukuthi ubezokhuluma ngendaba ye-G20 kakhulu. Engazi ukuthi still usakhala ngokuthi bathe eMelika next year abamdingi, abayidingi nje eSouth Africa. Bathi abayiceli inhlobo eSouth Africa eMelika next year. Sikuzwile ke lokho. Oyisholo yena uTrump esontweni edlule. Yena ke umnomzana uCyril Ramaphosa wathi cha bo we are custodian of G20. So lindela lokho ukuthi kuyenzeka yini njengoba beshilo njengokusho kwakhe. Kuyangimangaza ukuthi indaba akhathazeke kangaka ngoba yena wahamba wayeMelika bayoncetheza. Wahamba wayeMelika bayoncetheza bahlule ngokuyitshela iMelika ukuthi hey akho genocide eSouth Africa. Akho mabhuna abulawa eSouth Africa akakwenzanga lo.